Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi enisizulu. Sifuna ukukhuluma noMthobisi, sibheke ke indaba ethinta ke umfowethu lo odlulile ke emhlabeni weqembu lapha ke Amajobe. Mthobisi mfakala empeleni, kwasithola sikubelele, sikwamukele emsakazweni Ukhozi FM. Okay. Mfowethu. Niyaphila na? Siyaphila mfowethu, siyaphila. Niyaphila nina ngalapho? Hayi, siyancenga amacingwane. Siyancenga impela, sisayibambile. Asincenge mfowethu, kodwa indaba ezibuhlungu ey'thinta ke iqembu lapha ke Amajobe, ukudlula lapha emhlabeni kaSenzo. Abantu abaningi akade bengamazi, mhlawumbe ungachaza ngawo uthini? Ngibingelele macingwane, abaleli bomsakazo Ukhozi FM kuphi nakuphi emakhaya. Ngempela uthinta indaba enkulu. Umasikandi ke ulimele kakhulu ngokulimala kwensizwa sencane ebizwa ngoSenzo wakaSithole laphana eQhudeni eNkandla kwaBaloyi. Lezi insizwa ke zimbili ziyalamana, bezineqembu ekuthiwa Amajobe, kwabe sekulimala ke lensizwa okuyiyona ehamba phambili ibiza ngoSixohlane ke kumasikandi. Ngomgqibelo odlule nje ekuseni ke kwaba sengozini yemoto, ke kungathi wayiphuma emsebenzini nje, kwakhona imoto ke nje abaphazamisana nayo, kwabe selimala ke khona lapho ke, yadlula ke insizwa emhlabeni. Iyabekwa ke kusasa khona laphana ekhaya eQhudeni. Lezi nsizwa ke macingwane, nakuba ke zingagqamanga kangako ngesikhathi zifika emculweni, kodwa enyangeni nje edlule zibe nesasasa kakhulu emabhinceni, kakhulukazi edlale ngokuxhumana, ngoba zibe neqhaza kakhulu esomasikandi kwade nomdlalo laphana eGoli, bedlala ke nezinto zomculo. Kanje igama lezi insizwa kwathiwa Mazayizayi, hlekwa nje ibala lazo ukuzodwa, yebo. Kodwa ke cha, kumasikandi ke macingwane ifike ngo-2015 album yokuqala ezayenza ethi enye ethi Wedding Day. Udlula nje emhlabeni insizwa ngekukhona i-album yakhe ikhona e-studio, iphophile, ingicabanga ukuthi izophuma nje nesuzane ekuhambeni kwesikhathi. Beyiproducer-ke uBuselaphi, uMambuselo udokotela. Ziphinde futhi-ke zibe neqhaza-ke zombili ngokulamana kwazo laphana ekubhekeleni umuntu wenziwa. Ilowo nje umlando wazo okhona emculweni kamakandi. Ngiyakhumbula ingoma yabo enye Shembe is the Way. Shembe is the Way idlala kakhulu emsakazweni leyo ngoma leyo, ethi imshayeli ibambe kahle, sifuna ukufika nje emakhaya sisaphelile. Kuzobe inekhono kakhulu macingwane, inephimbo elihle ngendlela esimanga, kubona impela ukuthi cha, ziyakhula insizwa zifaka endimeni kamaskandi, kwabe sabisela-ke leli linyama. Eyi Jehova mfethu, kulungile. Utheke uyafihlwa kusasa, abantu abafuna ukusondela bebe ingxenye yomngcwabo bengaya khona ekhaya lapha ke eNkandla eQhudeni? Bengaya khona amacingwane eNkandla eQhudeni kwaBaloyi, eduze kwasesikoleni iNgwekazi. Alright Jehova, sibonga kakhulu isikhathi sakhe emsakazweni Ukhozi FM. Siyabonga kakhulu. Alright, Mthobisi ongasithole emsakazweni Ukhozi FM ekhuluma lapha ke ngoSenzo ubehamba phambili ke eqenjini Amajobe, njengoba sazi ukuthi ke udlulile ke emhlabeni engozini yemoto. Sithi akwehlanga lingehliyo nasemndenini nakubangani nje abasondelene naye, sithi lapha ke impela dudu.